Ngithanda ukuthatha leli thuba ekuseni ngikubingelele mlalelo lalele ngalesi sikhathi kwi-eThwathwa TV kulonyaka ka-2026. Remember, uhambo lusaqhubeka, injongo iyaqhubeka. Musito utswelapili egameni lenkosi uJesu ngiyabingelela unyaka musha. Remember, sihlobo sami ekhaya, 2026 akaphathelanga muntu lutho. Unyaka uphatheli muntu lutho, wena ozophathela unyaka izinto ofuna ukuza achieve, izinto ofuna ukuzenza this year. Yebo, noma ushayekile last year, ushayekile 2024, kodwa usenamandla okwenza kwenzeke. This is not a time for give up. Give up is not an option. 2026 you can still do it egameni lenkosi uJesu. Ngithanda ke kafishane sisezoya emthandazweni, sisezoya emkhulekweni waleli viki, sinake amazwi kaNkulunkulu, sinake ukusho kwakhe. Remember, izwi lakhe linguye. uNkulunkulu awukwazi ukumseparate, awukwazi ukumhlukanisa nezwi lakhe. Uma ufuna ukubona imiracle kaNkulunkulu, qala umlinde umuzwe esisho into ayishilo, uyayenza. Before esenza uqala ngokusho. Sizothola ke izwi lakhe from the book of Matthew, from the book of Matthew, uMateyu chapter 5, uMateyu chapter 5, uMateyu chapter 16, Matthew chapter 16 verse 5, only one verse. Unyaka usaqala. It reads as follows: sebefike ngaphesheya abafundi bakhe babekhohliwe ukuphatha izinkwa. Mlalelo lalele, ithi le ndaba, the disciples zika Jesu zamanager to cross, bamanager ukuwelela ngaphesheya. Ngikhuluma nomuntu owelile from 2025, ngikhuluma nomuntu ongenile ku-2026, but last funda khona ithi bathi sebewelile barealize ukuthi izinto zisele ku-2025, barealize ukuthi izinto zisele ngemuva. Ngizokuncenga ekuseni kuyimande engaka ungaqhubekeki ohambeni luka-2026 kanti ama-resources asele ngemuva, kanti izinto zidingayo endleleni zisele ku-2025. I-provision yasendleleni, uhambo luyaqhubeka. Musito utswelapili uzodinga ama-resources, uzodinga i-provision ka-2026. 2026 uluhambo, angazi uhamba luphi uhambo empilweni. La empilweni sisohambeni, sikwijeni, siyahamba. Kazi uhamba nabani? Okokuqala nje ngicela ucheck ukuthi lolu hambo luka-2026 uluhamba nabani. Kunesay ethi, if you want to walk fast, walk alone, but if you want to walk far, walk together. Uhamba nabani? 2026 uhamba nabani? Sebewelele ngaphesheya, they realized ukuthi izinto zise. Ngiyokuncenga ukuthi ulanda izinto zikhohliwe, izinto obusuzishiyile ngemuva. Hey sihlobo sami, hamba uzithatha izinkwa zakho ngoba uzozidinga. Uyahlupha sesizothandaza umuntu ongenasinkwa, uyahlupha umuntu olambile. Bathi indlala inamanyala, umuntu ongenakudla, umuntu olambile, iphutha lokuqala lenzayo akasabi ukuthi acela ukudla kwi-enemy yakhe ngoba akanasiko. Akasabi ukuthi sisempini sihamba naye acele from izitha zakhe, akazenzi ngoba ukudla akanako. Hey, ngicela ukuphatha ama-weapon this year ozo achieve ngawo izinto ozidingayo. Ama-resolutions maningi, but i-provision ikuphi? Ziphi resources? Uziphethe izinto ozidingayo. I am the bread of life, he once said so uKristu Jesu. Babekhohliwe
sebewelile, barealize sebengaphesheya. Ingathi kanti nawe urealize ukuthi izinto zisele ngemuva. Sizoya emthandazweni. Baba, izwi lakho leli liyaphila. Baba, izwi lakho liphelele. Nangumlalele lalele ekhaya. uNkulunkulu 2026 injongo isaqhubeka, uhambo lusaqhubeka. Father, here we are. Sidinga wena endleleni ka-2026. Be with us uNkulunkulu. Ngaphandle kwakho singenze lutho. Siza loya mndeni uNkulunkulu kuzo zonke izinto abazidingayo egameni lenkosi uJesu. Balwele uNkulunkulu. Abanye bedinga imisebenzi, abanye bezongena emishadweni, abanye bezongena kuma-areas ahlukahlukene. Akungeke sahamba sodwa uma Jehova ungeke uhambe nathi 2026. Nathi sicela ukungahambi. Thatha udumo lonke lungo lwakho Baba. Ekugcineni sithi may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, the fellowship of the Holy Spirit may rest and abide with us now and forevermore. Amen. Shalom.